Oh, sanibonani bafethu, sanibona. Themba ukuthi niyaphila. Njengoba ngithembisile sengikhona bafethu, ngicela ukuthi asingeneni. Ngizolinda nje kungena abantu ngaphambi kokuba ngixoxe. Ngizoxoxa kakhulu ngekho umuntu ngoba abantu bazosala kule nto engizoyikhuluma la. Ngicela ukuthi uma usungenile nje ukhona la uyishare le video so that izokwazi ukufinyelela kwabanye abantu abazoyibona bese bangena. Uyilike nje uyishare so that izovela kwabanye abantu bafethu. Sanibonani, sizoxoxa la. Ngicela le video niyishare bafethu, silikeeni siyishare izofika la kumele ifike khona. Sikwazi ukuthi sixoxe kahle, sibonisane kahle lokho esokukhuluma. Kunombuzo ebengufakile la ngaphansi. Engicabanga manje ngufakile la ku caption yale video ukuthi indaba ufuna ukulandelelwa. Indaba ufuna ukulandelelwa ngeinto zakho zedlozi. Ngeinto zakho zabantu abadala. Indaba ufuna ukulandelela. You are allowed nokuthi unga request ama ufuna ukuvela escreenini. Sixoxe khuleka unga request. Accept mina. Bese siyaxoxa noma ke mawufuna ukubuza umbuzo unga request. Unga request lo mbuzo ubuze makuthi ukhona ungaka understand. Kodwa nje umbuzo ulapha ekutheni yini indaba ufuna ukuthi ulandelelwe njalo uma wenza izinto zakho zedlozi ufuna ukulandelelwa kwenziwa yini lokho. Yabo bafethu ungena kweni ngiyanibingelela. Ngicela ukuthi siyishare le video izokwazi ukufika kubantu. Uma ubona ukuthi kukhona umuntu odinga ukuyizwa ungayishare ukuthi ifike kuyena sikwazi ukuthi sixoxe. Ngicela siyilike siyishare bese sizokwazi ukuthi sixoxe kahle ngani zekhehla ukuthi kwenziwa yini. Lo mbuzo ngufakile bawuphendulayo bawuzibayo because khona abantu abangafuni ukubuza izinto ezikanje. Kodwa ke kunezimpendulo eziningi ezingixakile nezimdidile engicabanga ukuthi nazo bengifisa ukudlula kuzo ngize ngiyithinde. Unga request la evidweni ungene ubuze uma ufuna ukubuza noma ubuze khona lapha kuma comments ngizokwazi ukuyibona ngiyiphendule ngisekhona. So lo mbuzo wami ubusukela ekutheni kukhona abantu ikakhulukazi abaseduze kwami. Ngoba vela ngeke ngikhulume ngomuntu okude kodwa ngizokhuluma ngomuntu oseduze kwami. Noma ngingeke ngibe specific ukuthi ngithi ubani noma ngobani, but baningi abantu engicabanga ukuthi sebefinyelele kimi. Esithi masihamba indlela kamoya mhlambe ngithi sithi siya lapha bese mhlambe ngirealize ezinye izinto along the way ngithi lo uzothela enkingeni, ngizongena enkingeni I mean. So kukhona abantu abathi mabefika bezolashwa befike mina ke Nkosi yami bayazi abantu abahamba nami noma ngithi sikhuleka nabo ukuthi yonke into masisoyenza thina sendlula emanzini, siyahamba semanzini. Siyohlambulula emanzini, masiqeda kuhlambuluka emanzini sizobe sisayibona insebenzo ukuthi ihamba kanjani ngendlela mayikhona sizoyenza bayengekho futhi ayikho. So kunabantu abaye bethi mabefika la befike siye emanzini. Sithi masiye emanzini bese uzothola ukuthi umuntu ke mase sibe emanzini usethuleke manje. Sekumele kube yimini osukayo ngembuza uthokoza gogo lokhu sabuye emanzini angase ngizwe kuwe. Yini oyiphuphile uphuphe yini yabona? Kuyima ezosho umuntu hayi mkhulu amaphupho maningi ngibukwana. Bese wami umbuzo uthi why kade ungakhulumi ngawo? Ngoba phela manje mase ngizokubuza okay fine akonanga ukubuza kodwa uma sengizokubuza kuzoba ngazuthi ngiyakulandelela manje. Uyabona? Uzobathi ngiyakulandelela kanti bese uyakhohlwa ukuthi wena njengoba sasiyemanzini ohlanjululo ngone edlozi lakini futhi
ngowogulayo ngowazi ukuthi mawulala inyawo zakho zithini uphathwa ikhanda into engasukumi phansi ebusuku awulali mhlawumbe uneinsomnia ngokwaziyo lokho manje abanye abantu babese befuna ukulandelelwa ke bebeyazi inkinga yabo ukuthi mina nginenkinga kanje ebese umuntu elendele ukuthi umkhulu indaba ezithi uzongilandelela lokho engibuza mina ngiyanyanya kwesinye isikhathi ukuba isicefe kumuntu akufuneki umuntu ukuthi ube isicefe kuye yabona so umuntu akathi mayenza izinto zakhe kube uyena futhi usukuma bese yasho no since isabuye emanzini ngiphuphe 1 2 3 yabona nje kunabantu abake befike sihambe siye emanzini sithi mase siye emanzini bese uthola ukuthi mhlambe after mhlambe a year noma mhlambe after 8 months uzophinde vele lo muntu omkhulu izinto zama isahambi kahle sengicela ukuye emanzini athukuphi sonke lesikhathi sibuye emanzini kadukuphi sonke lesikhathi sibuye emanzini abantu kwesinye isikhathi thokoza mkhulu thokoza kehle themba ukuthi yaphila abanye abantu kwesinye isikhathi baye benze ngazuthi yithi esigulayo kanti akuthina esigulayo umuntu kusuke kuwuyena thina sagula salashwa sandlule ekuguleni noma ke mhlawumbe phela zikhona izinto esisazenza kodwa sandlule ekuguleni uyabona manje uma kuwena ogulayo expect ukuthi ugogo thambo lenyoka nguyena ozolandelela wena kanjani ngoba even ithwa salilandelelo ukhona engithemba ngithi lapha ngiyambuza umbuzo ukuthi indaba ofuna ukulandelela wathi mina wathi omunye ngiexpect ukuthi izinto zami zizenzakalele zizozenzakalela kanjani ngoba phela la edlozini mawenza izinto zikamoya ayikho magic awukho umlingo there is no way ukuthi yonke into izozenzakalela izinto zikamoya zifuna usukume wena uhambe uye emanzini usukume uhambe entabeni usukume uhambe mhlawumbe uyehlane noma empophomeni kube nalowo muntu okulapha unihambe lokho kusumela into zakho wena zizozenzakala kanjani ngamanye amazwi uma uthi wena izinto zakho zizozenzakalela uqonda ukuthi wena njengoba unesikweletu sokuya emanzini njengamanje sokuya ezibini expect ukuthi iziba sisuke sizongena kwakhe endlini kokuzenzakalela phela lokho than ukuthi wena usuke endlini uhambe uye ezibini uyayibona ukuthi uyibangela inkinga uyibangela amacala lapho uexpect ukuthi impophomo isuke izongena kwakhe endlini noma mhlawumbe uexpect ukuthi intaba lo nesikweletu sayo isuke ize kuwe kanjani lokho usho njalo umuntu mangibuza ukuthi ngiexpect ukuthi into zami zizenzakala zizozenzakalela kanjani bese kuba khona omunye ocommentile wathi uyaphahla uyathandaza wenza konke uyameditate but there is no way forward akaboni lutho kuyaphambili elami lathi kuye uma ngabe uphahla uthandaza wenza konke mhlawumbe uyameditate uyaphahla thandaza ngibale lokho nje ku3 endlini kodwa ubona ngazuthi izinto zakhe aziphambili uyahlala nocabanga uyibuza ukuthi kwenziwa yini lokho ngoba phela ukuphahla kona ngamuntu ukuthandaza kona ngamuntu ukumeditate kona ngamuntu kodwa yindaba izinto zakho zingayiphambili ngathi ngelinye ilanga idlozi idinga ukuthi umuntu ecabange kungabi ngazuthi umqondo uvalekile noma umuntu egcina kube ngazuthi idinga ukuthi ucabange uma ubona uyabona uyaphahla uyathandaza kodwa kunamehluko izinyanga nezangoma zikhonela ukuthi zisincede zisikhiphe ogibeni esuke sesigaxile kulo kungenzeka uyaphahla uyathandaza uyenza ukuthi kudingeka nje ukuthi emanzini uyohlanjulula kungenzeka ukuthi wenza lokho awuboni lutho uyaphahla wenza nawuboni lutho kudingeka ukuthi uye empuphumeni uyabona kungenzeka ukuthi uyaphahla uyathandaza wenza yonke into kodwa kuvele lutho mhlawumbe kudingeka ukuthi uyokhulekisa ehlane mhlawumbe kudingeka ukuthi umiselwe igobongo mhlawumbe kudingeka ukuthi unezwe imithi edlozi ozokwazi ukuthi uyisebenzise uphalaze ngayo bese zizokwazi ukuthi impendulo zibuye mhlawumbe uyaphahla uyathandaza wenza konke wena unesikweletu mhlawumbe sokuthi kumele uhlabe imbuzi uyabona noma mhlawumbe wena ubulokhu uzima amaphupho akho for the past 2 years kuvela amajazi kuvela amabhayi ungenzile utho wena namhlanje ngoba seziyaxaka izinto uyaqala uyaphahla ayisabuya impendulo kanti idlozi lisa stuck kulezi zazinto ezisemuva ebekade likukhombisa zona ukuthi no yenza nazi izinto kume that why ngihlale ngiadvise abantu ukuthi uma ngabe umuntu yiba nebhuku lakho yiba nenotebook yakho iPhone nefoni iyaflasha kwesinye isikhathi yiba nebhuku lakho la uzothi uma uvuka khona ekseni ubhale namhlanje ubhale date uyibhale date namhlanje
ngivuke ngaphupha mhlawumbe ijazi eli 1 2 3 belikanje kanje iphupho lihamba kanje ubhala iphupho lakho phansi. You understand? Uphinde uyaqhubeka ngakusasa makuphila uvuke kuseni futhi uyabhala. Wenzelani lokho? Wenzela ukuthi uma ngabe usubona ukuthi into zakho ayisahambi kahle seyimile, you go back kulela bhuku lela owabhala kulo ngoba lifana nemap. Amaphupho kahle uma uzwabhala phansi kufana ukuthi uzukhanda imap ubizo lakho ukuthi luzohamba kanjani. Yabona akusuke kunezi direction asuke kudwebela ukuthi ubizo lakho njoba lihamba lizohamba ligcine la. Ngani ngembali esuke siyibona ngezinto osuke uyiphupha ephushweni ngoba imali iyakwazi ukusitshela thina njengabe lapho uthi okay lo muntu wefaka umbale nje uphethwe isalokazi esukuthi lo muntu wefaka umbale nje idlozi lakhe liyikuthi noma selilesigaba lesi. Uma ngabe umelaphi yakwazi ukubona lokho. So wena leyo namajazi owaphuphayo ongawathungi uwasebenzise expect ukuthi kwenzakaleni. Ngoba phela mase ubona into zakho seyishayisile, you go back to imap yakho yavula uqale eqaleni uyayibuza kuphi la ngenza khona kabi noma yikuphi la ngajamba khona okumele ngenze something. Mhlambe nje idlozi lakho yaphahla endlini la ukhona uyakhuluma alikuphenduli. Mhlambe wakwaphuka amaqanda aphukile kwesinye isikhathi asuke ekhombisa igobongo kumele uthumisele igobongo nje kuphela. Idlozi lisastakhe lapha alifuna ungidlula lapho lokho likumele likulindile ukuthi makhosi uyozudle legobongo sakutshela ngalo ngaphambi kokuba sizobuya sikhulume nawe. Ungakalidli legobongo sakutshela ngayo ngeke sibuye sikhulume nawe. Uyabona ezinye izinto ezikubambayo kusuke ngamacala akhe emuva, kusuke kuyizinto ongazenzanga. Ujahela ukufaka inkahla yobuhlala igcwale la kodwa lo buhlali lobo awukuphahleli. Uvela uphela nje ufake wena futhi kuwe bungumhlobisa awuphahleli. Uyafaka nje uyahlobisa ubenza ngendlela ofuna ngayo futhi awubenze ngendlela obone ngayo. Wenza lokho okufuna nguwe. Idlozi lizokhuluma kanjani wenza lokho okufuna nguwe. Mhlawumbe ukwapho ufaka ubuhlala ekhanda kumele ufake uthi ubani bese ngiyifaka apha efrontal yami. Uyayibona uyifaka enkingeni. Ufuna ukufaka ubuhlala ufuna ngezandla kodwa basekhanda ufuna ufaka awubazi nokuthi nomsebenzi wakho. Lo mhlaba indaba ufuna ukulandelela. Ningayibuza imibuzo bafethu ekhona la kuma comment. Ningayibuza imibuzo ngizoyiphendula uma ngisekhona. Noma futhi sengi offline ngizoyiphendula noma xa mina sengiphumile la ngizoyiphendula. Yabona. Kunjalo kunjalo. Uqinisile lokho. Abanye abantu mangabe uyobahlangulula Thokoza Thabani. Abanye abantu mangabe uyohlambulula emanzini basuke be-expect ukuthi mangabe bebuye emanzini bazobuya bese bakhona imagic umuntu ehamba ngePorsche kusasa ethola umsebenzi. Kanti ekhohle ukuthi nje ubeyomhlambulula emanzini ubukade uyogeza amadlozi. Vela amadlozi maswagezile bese abuya akhulume nawe. Lingabuya idlozi ubuye ulihlambulula lithi phinde likubisele emanzini noma likuvezele isikweletu thizeni. Abantu I think baye misunderstand lento yokuhlambuluka noma yokuhlanjulwa ukuthi yini. Uyabona? Baye misunderstand. Bayethi mayohlambuluka mhlawumbe usuke expect ukuthi umuntu vele ya ngifuna ukuthi mayiqeda ngihlambulula nje umkhulu bezitha bese ngiyothola umsebenzi lapha ka Transnet. Kanjalo. Ngoba phela uma ngabe uyohlambulula idlozi usuke uyogeza idlozi ukuthi libe clean. Idlozi inomelo bese uyayilindela kumele libuye bese liyakhuluma nawe. Lithi okay uzigezele siyabona sesiyakwazi ukukhuluma ngisacela ke manje ungihlabele imbuzi ngicela ukuthi ungihlabele inkomo manje ukuhlambuluka lokho. And ukuhlambuluka abantu abangayi understand ile yokuthi uma uhlambuluka emanzini awuyi kanye emanzini ukuthi uzoye emanzini kusasa then impilo yakho isihamba kahle yonke into cha awuyi kanye. Awucabanga nje mina ngineminyaka ngineminyaka eminingi kodwa namhlanje ngisaye emanzini. Ngiyele mina ngiyothandaza emanzini. Ngingene futhi emanzini ngihlambuluke futhi because ngiyazi ukuthi amadlozi aphile emzimbeni womuntu akusiwo amadlozi awu100 akusiwo amadlozi awu150. Amadlozi awu1000 maybe millions aphile emzimbeni. So wena masifika nawe emanzini siculisa mhlambe kaloko ka7 ka14
ucabanga ukuthi kulo 14 esiculise wona kuhlambuluka abantu abangakhe, because labantu abahlambulukile bafikile bazojika behambe beyobuyela kwamanye amadlozi, befike behlala befike bengcoliseke bephinde bebuye. Uyabona, mayebuya kwebuye sebengcolile futhi, hayi ukuthi inhlambuluka ihamba kahle, ihambe kahle, but bebesawukhombisa lapho ukuthi baloku bayavela kawanwani. Ingakho uma umuntu kamoya meluhlala obesemanzini isikhathi esiningi hlambuluke emanzini kakhulu, because le nto la kuwe iyawadinga lamanzi, udinga ukuthi kukhanye izinto zikhanyisele. Mhlambe ubuye emanzini wena uyahlala, mhlambe kule weekend ezayo usuhlangana nomuntu wakho nenza ucansi, and uma wenza ucansi awazi ukuthi uma usuka lapho yipi imithi omele uyisebenzise noma iwasho omele uyisebenzise zokuyihlambulula. Uyahlala nje uyarelaxa nje, idlozi lakho seliphinde liyangcola futhi. Uyabuya la emkhulu nabezitha ngayo emanzini, kodwa ngase nguwe lutho. No, akusumkhulu nabezitha, nguwe osuke wahamba wokwenza into wangabe usayihlambulula, wangabe usaligeza ledlozi esemzimbeni wakho. Uzokhala ngami, ngenzeni mina, ngikwenze uyini, ngikwenzeni mina, ngoba mina ngiwenzile umsebenzi wami. Mina ngiyayazi imithi ukuthi masifuke emanzini ngokuthi mangihlambulula mangifuna idlozi ligezeke ngigeza ngami imithi, so sengitshelwe futhi ningazazi neyiwasho. So wena wenzeni? Yabona wegogo Thokoza, ugogo uthandiwe kama angazi makabaphumulo. Gogo ukhohlwa kumele gogo uphinde uyiblame wena, ngoba thina sihlushwa ukuthi gogo uma siyiphuphile into mhlambe yangaba clear savuka ekseni, sivuka ekseni gogo bese siya relaxa sithi hayi lizobuya iphupho. Usubhahleleni washo ukuthi 1000 boko nomkhulu ngibona into ngikhulumile kodwa ngikhohliwe, ngicela nibuye nizokhuluma nami. Usubhahliweni wakusho lokho, ngoba phela idlozi uma ungalikhulumisa idlozi lakho uma uphathi lisuke libona ngazo ukuthi futhi yonke into right, yonke into right, uzwile wena yonke into. Yabona Thokoza gogo, siyakhuleka gogo, siyabonga. Gogo uthi uLebogang Thokoza mkhulu, when do you know that your dlozi is angry with you? Iimpawu zedlozi gogo lisuke licasukile, angeke zifane gogo ebantwini, kodwa ubona ngezinto ezisuke zenzeka kuwe. Uma uzohamba uvika ingozi ngapha nangapha gogo, mhlawumbe kuyenzeka ukuthi nalo libe nomthelela lapho ulicasukile, kwesinye isikhathi kuyenzeka kube uganga. So kumele uyifune wena, uma uzophupha umlilo ephushweni ulele, ilangabi lomlilo kusuke kuwulaka lwedlozi ke lolo, kumele ukwazi waphupha nje umlilo ilangabi elikhulu kusuke kuyilaka olusuke edlozini. Mhlambe uphuphe ulwandle likuba amagagasi, la magagasi amakhulu anolaka gogo, la wabona walolu magagasi mangangena kulolu nami ngiphila kusuke kuwulaka ledlozi lolo gogo, selicasukele. Waphupha mhlambe izulu, uphupha amafu ephushweni, izulu limnyama lisha umbane liyacasuka kwedlozi lokho gogo. Ukucasuka kwedlozi lokho izinto emele uyibone. Makuphupha lezinto lezo nje ungayithathi kancane leyo nto, kumele usukume gogo ufuna uncedo, noma mawulazi lakho idlozi lithotshiswa kanjani ulithobise ngaleyo ndlela gogo, because inkinga leyo uzongena enkingeni ngelinye ilanga. Yabona, so izona ndlela esikwazi ukubona ngazo. Bafethu akekho noyedwa nje requestayo, request ungene la sixoxa kancane. Sengiselelo 10 minutes kumele ngabe isabatha bafethu lingenele isabatha, selingenele isabatha kahle kahle. So ngiselelo 10 minutes, uma khona nje ufuna urequest aka request ingene la sixoxa kancane bese ngivalelisa ngihamba. Kodwa bengifuna ukukhuluma indaba yokulandelela. Asimuso ukufuna ukulandelela nguwe ogulayo, nguwe wazi ukugula kwakho. Yabona, nguwe wazi ukugula kwakho, asimuso ukufuna ukulandelela, singalandelelwa ngokugula kwethu. Uzoblame inyanga usibani la wenzela ukuthi wena uyakwenzani. Mina njengami nje ake ngikhulume nje ngihlale ngiposta njalo la epage ukuthi sinohambo lemanzini ngoSolungu ukuthi eJohannesburg. Baningi abantu abaseJohannesburg abazaziyo ukuthi banesikweletu samanzi, baningi abazaziyo. Befika ipost umuntu edlule uthi okay umkhulu la wezothi emanzini, efike eshawo la ekho umuntu edlule. Angisho ukuphoqelekile ukuza, kodwa ngiyakubekisela nje, ngiyakubekisela umuntu siye entabeni siyemuthi mole ngoSolungu ukuthi ku 600 rand transport endlule umuntu eshawo la ekhe idlulele, kodwa uyazi ukuthi unesicelo sentaba emanzini. Hayi emanzini inkanyiso yakho ne 300 rand, futhi abantu nifuna ngalesikhathi umuntu ozothi masiye emanzini, hayi masiye emanzini ekhipha 6000, futhi nifuna ngaleso sikhathi phela, ngoba ngalesikhathi suke sithi ku inkanyiso 300 rand emanzini anifuna ukukwenza lokho. Ngibuye namanje ngizogcizela, ngibuye futhi ngiposte bafowethu especially abaseGoli,
sinenhlambuko yasolwandle, asambeni solwandle. Njoba sizoyolwandle sikhokha imali engaka, mhlambe sikhokha 4.5 ozokhava transport, accommodation, ukudla, la siya khona and everything. Umuntu ebone kahle ukuthi ngiyahlanya mina. Uma seqala ethi uyangibhalela WhatsApp, uzamkhulu yazi ngifuna ukolwandle, ngitshele mina into gogo onke ama cost okuyolwandla kuwe. Kuwe ukuthi ukhokha yini, ukhokha ibus, ukhokha ama-flight, ukhokha accommodation la zola khona, ukhokha vele ngokungithathe egoli, ukhokha ukudla, kumele uthenge ukudla, kumele ukhiphe imali enkanyisa. Uthatha uthola idlozi lapho lithe 3.5 ngokuhlambulwa nje olwandle senze yonke into. Ngunikeze nemithi yakithi noma iwasho zakithi, umuntu ebone ngazuthi uyamcindezela. Kanti ngalesikhathi ngithi mina khiphi 4.5 sambe siyolwandle, awusiwena wethu sibaningi. I4.5 izokwazi ukuthi ikhave transport, ikhave ukudla phambili la siya khona zonke lensuku esoyihlala, ifike ikhave nje, ikhave accommodation lapho esobe silele khona kuleyo 4.5. Kodwa kukhona abantu abakwazi ukukhipha 10,000 mangabe nama trip ayo eMozambique kuyojatshulwa. Angisho ukuthi ngiyijabulisi, angisho ukuthi ngiyijabulisi, ngiyabekisa nje. Kodwa le eyakhe ethi indawo yini edlozi ekumele wenze izinto zabantu abadala, ufuna ukulandelelwa ngayo. Makuthiwa nathi trip ekiwe eTanzania 22,000, umuntu uyambona ikhiphe igijima 22,000. Kodwa uhlule u4.5 yokuyolungisa into zakhe zendlu zeThekwini. Ngoba uma usuke eGoli uye eThekwini, iThekwini lisekudeni. Almost 400 kilometers away noma abani lisekudeni. Uya kangakho wena olwandle. Ufuna ukulandelelwa ngento zakho sedlozi. Kodwa ezobumnandi awulandelelwa ngaze awukhunjuzwa futhi. Uyabona? Thokoza gogo uthandiwe Maphumulo. Kungenzeka gogo ukuthi sebedubile. Yes, kungenzeka salukazi ukuthi sebedubile. Okwakho ukushweleza, kodwa gogo kukhona ngicela ukuphisa khona. Akwenzeki gogo uma uyohlola kungaveli lutho. Akwenzeki uma uyohlola kungaveli lutho. Ake sithi mhlambe usuku ushayisene nabantu mhlambe ngisho ukuthini, kodwa nje uma uyohlola gogo, uma usike sahlola nje uma ufike gogo noma mhlambe sihlola bese sithi ubathi abantu ikhonto ezovela gogo ezosineza umhlahla nje phela gogo siyathandaza. Ukuthandaza kwethu suke sinxusa ukuthi uNkulunkulu Jehova sikhombise ukuthi nje umntwana wakhe esefikile la noma nje umntwana wakhe efuna impendulo kanje siphuma kanjani la. Akakase uNkulunkulu asilahla gogo masithandaza. Hleze ekhuluma gogo eziveza izinto uthi nakho bese siyithola isolution gogo ukuthi senza kanjani. So kusengenzeka salukazi ukuthi bacasukile lokho engeke siyibalekele. So kuyenzeka bafowethu asiyekeni ukufuna ukulandelelwa. Mhlambe ngiyakhuluma nje khona ongena ngapha phuma ngapha kubo. Akunankinga lo ngikhulumile ukuthi ukulandelelwa sikuyekeni. Asisukume nesilungisa izinto zethu. Uma uthi uyalungisa izinto zakho sukuma ulungisa izinto zakho ngempela uyimisele ubone zizokulunga. Mina kunabantu namhlanje engathi mangibakhomba nami ngithi mangibabuka ngivele ngijabule. Kunabantu mina abaqala ukungazi ngo2018 2017 kwamuva kudala kakhulu futhi kodwa ake ngibise nje abanye ngibaziyo abangazi ngo2018 namhlanje sesenabantu abanye sisathandaza bayibona futhi inqubekela phambili. Akusho mina kusho bona bayibona inqubekela phambili. Nami ngiyakubona ukukhula kubo. Sekuthi umuntu osesikade akanconywa, umuntu wamncoma uyaphuma endleleni, kodwa ngiyakubona ukukhula kubo. Abantu abaningi sabancoma bawile. Baphumele endleleni abantu abaningi sabancoma. So sengizima uncoma umuntu nje ngamanje. Kufanele umuntu ngamtshela idlozi lakhe, hayi idlozi lakho linamandla, vele ethi idlozi lami likhulu bese ethatha kubeka la. Bese hambe shayisa bhuku. Kusasa umuntu osuphuphilo la. So baningi, wena yini ekuhlulayo? Inyanga zingaka, izangoma zingaka, ayikho oyithembayo. Uchaza ukuthi ayikho nje ethembayo wena kule nyanga ezingaka. Zonke zirong. Zonke zirong. Ngo right ngokuthi ubone zirong zonke. Ayi laza sokwengola. Bafowethu ake ngivalelise. Imibuzo ngisazoyithatha ama comment ake ngivalelise. Kodwa ngaphambi kwangivalelisa ake ngiqinisekise. Siye enhlambulweni yolwandle ngoSeptember. And eGoli kusele ibhesi ezimbalwa mangaphosisi bo 3 if not 4 3 or 4 somewhere there. Siyenhlambulweni yolwandle. Mawuzazi ukuthi unesikweletu solwandle
bhalela nansi inamba engiyiphinile ku WhatsApp 065 659 1974 065 659 1974. Uyabona? Bhalela leyo namba. Uma uzazi ukuthi unesikweletu solwandle, nansi inamba ngiyiphinile 065 659 1974. Sihambe siyolwandle. Uyosusa le ikweletu onazo. NgoSeptember siyolwandle. Ama-details amaningi zoneza umuntu afunayo. Kodwa kamanje ake ngivalisa mfowethu, ungakhohlwa lapha ku YouTube ile Journey of Awakening, ngicela ni subscribe mfowethu. Kuningi okwenzeka khona, nizokubona nje masungenele futhi. Imibuzo mayekhona ngicela niyibhale la noma nishiye ku WhatsApp, uma nginesikhathi ngizoyiphendula mfowethu. Okwamanje ngicela ukuvalelisa. Ngathi nje ngingaba kuhle mfowethu, ngiyabonga kakhulu.